Lalela sithanda sami, Anel. Cela ukuthi uma uthola umnikazi ubuye kumina, please. Ngokukhulu ukushesha. Kade ngizama ukufuna mfethu angikuthole efonini. Angazi kwenzakalani. Ngiyacela. Ngiyacela babe, uma uthola umlayezo lo, ubuye kumina ngiyakudinga. Kakhulu. Ya mfana, Mfethu. Mbani? bathini lapho? Mfana, eish. Ngiyaphila nje, yale. Indaba batatanisa nje. Athi usisi. Endoda. Angimthola Anel efonini. And sekuphele 3 days wonke cabanga. Hawu. Thombe zakho ngamthola umuntu wakhe efonini. Akwasho mfethu, yazi serious mfethu wena amandla la. Ish. Bana bo. Ukwamcheka nabangani bakhe. Yabona mfethu, ngiyele kubuhle yazi. Ubuhle wangitshela uthini uthakamazi. Ngizothini-ke mina? Hey. Lapho ngenzani into engicabangayo. Yini le? Cha ngicabangani. Yabona lapha khona. Emba kufuwa nje ngayo. Yabo mfethu, uma uthi nawe awusazowenza la uzohamba. Bethi intombi yami Anel, la uzoqeda uba hayi ngeke mfethu. Ayikho ngibonile. Abethi ungaready ngempela. Lapho manje ubalo kuzale shadi sonke nango la suke yakela ntombazane yakhe. Ubalo ya. Mfethu uthando. Ubalo. Uthando igama lakhe. Wasibona ubona? Awona nhleli lapho ngakho ngishele emabhentshini lapha Bese sibiza umsonto esikole lapha. Ayikho into esensasiyenza kahle. Okay. Yeah. Akezwakala lapha. Kodwa khona into engiyiso la passport number. Ba. Nawe uthanda lena mfeli ngayo. Sika mfethu. Lalela. Ayikho mfethu isenza phansi wami nothando mfethu. Siyayifundela nje kuphela. Ayikho into esiyenzayo. Yeah. Hayi ngifuna phela kangaka lapha amawasi. Ayikho into esikasentenzayo. Lalela. Fakele. Zofana nolangane mfethu relax. Blesana nkinga yazi. Wena nje mase wehlisa uvalo. Yento yakho ubeshimana. Hayi. Hey awuhambe yobhe uanele wakho ukumlihlela anginanjalo mina. Betha kahle wena. Yabenza lokhu ngimzama mfethu efoni. Uthatha nawo usuku la. Wavele isuku lakho ulithole lesinqenge kulele. Mfethu yabona mfethu alikho isidlo dlibisa idlamela uanele mfana. Ayikho. Chalikho. Alikho mfana. Ayikezwakala mfana ayohamba ngidawuhamba. Boy ngizokubona ndoda. Azona. Ngikhathi abakhathi ngekhile lesisana ngoba ngoba yebona yona sekundubongana netholela wamuhle ntombi ubuhle buzwa kuwena bakithi ucela ithubane elincane Nkosi yami awungeke boswide ntombi Ijahile. ukujaha kwakho kufana nokwami Nkosi yami ukuthi ngikhulume nawe nje kube kabili kathathu ngiyacela nje ithuba nje bakithi nangehamba ntombeni wamuhle ubuhle bubuzwa kuwena ngiyacabanga noba uNkulunkulu khathe kudala wayenesineke wakunika nje lelo thuba nje ukuthi yazini la angikhiphi ingelosi yasemhlabeni ngiyacela nje ukuthi uvumele ubaba Jabule avumele omalume bephume beyokhipha inkomo oanti belilizela umama ayithule nje naye esenomakoti bakithi angazi noma ayezwakalani lento engiyishona suka sudekala ngamkhatha abakhatha ngiyindlela ngiyambona nje ngoba egiya lapho ehlezi esihlaleni sakhe nami ngiyagiya ngoba sengene nje intombi emhlophe ekhaya ingane zasendaweni yangakithi sezinomona awamuhle ntombi sengiyabona nje ngonyaka ozayo sekuyimi nawe seshaya nje umshado wesiZulu Nkosi yami Uphuthuma ungaka kujahwephi. ukuphuthuma njengoba ngisho njengokuthi ubuthi uyaphuthuma nami ngiphuthuma enhlizweni yakho angayibona nami ngikhuluma into esini ovesana kwathi nami ngicele yakho ngizokufonela ngifonele nje ngikutshele nje ekuseni
ngithi nqwa baby good morning. Ha phile ngithi emini nqwa baby good afternoon. Uthi maselishonile ke ilanga ntombi ngithi nqwa baby good night. Ay. Hey. Hayi cha kuhle uma ungizwa mama. Ngiyacela ke ufake le nombolo zakho ezilishumi nakunayo ifoni kaSothondosi. Ehe. Oh. Wayifaka. Ngiyagiya mina. Awu bapha abantu bezolilizela. Ay la. Sengingahamba. Ayi ngoba nje sekukhona nokuthi engizoxhumana nakho akunankinga ntombi. Sengiyokuthinta ke sengithi good night nqwa baby. Sawubona Ntombi. Kunjani? Yaphi njani? Nakusiza. Yebo ngangisiza. Nani hla? Unjani nje igama lakho? Usuqedile lapho. Igama lami nguThando. Thando. Ngiyajabula ukwazi ndokhuluma noManelisi. Okay, ngiyajabula ukwazi. Ngibona nje ngisuka lapha ngathi awu Ntombi ehle kangaka. Ngizongibingelela nje. Izazise kuyona. Oh yebo. Sinala. Yebo ngihambela njalo ube nosuku olubi. Kunosuku. Naw yazi bengifisa ukwelapha nje. Kube ngcono usula into engayenza ukuthi kube ngcono. Angiboni khona ongasiza ngakho. Akukho. Akukho. Nakho ngingakusiza ngakho mina. Kwenzekani futhi? Cha ngithi phela ngifuna ukususa ekontelana. Kodwa ungasiza bengizoyisusa futhi. Bengazi ukuthi ukusiza umuntu sekumele uzucela ukusiza umuntu emhlabeni. Hayi asifani ke kumina ngiyacela futhi. Ngizokwenza njalo ngicela. Sing. Guys, mame. Hey, mina ngiqonyanini. Hey. Wena udalelwe mina umdalo ngenzele wena ngizokuthanda kuze kube awena uyingelosi esuka umdali. Asithi ngithi ngiyakufonela kade ngagcina. Angisakwazi esaphila. Asabambezele omunye umfana nje lapha ngizothi abafana abanesicelo. Lo yena ukephi? Angikusho kahle. Saqabela mina ukuthi indaba manje. It's been 3 days that's singakho manje ngicabanga and isixabanisayo okokuqala ukuthi wakhansela i-date. Okwesibili indaba yale ntombazane le ngambona ihleli nentombazane the other day esikoleni. Azange ngaze ngitshele ukuthi le ntombazane ihlanganisa nayo kanjani indaba zabo aze ngitshele ukuthi. So indaba ungambuzi phela ngaleyo ntombazane usacikile leyo nto. Ngimbuze futhi. But I think ngizoza ukukhuluma naye ntambama because nama yinhlelo kahle lento ukuthi asiphele isikhathi eside. Yeah, ngingamdingela isikhathi eside yeah, Ngiyathanda babe nenhliziyo yami yonke. Oh ntombi enhle wena lo. Ubuze ngikhuluma noba. Hayi ukhuluma nomfana fikile lensizwa nje evesane yabona ingelosi la kuwena yayisiyibona ukuthi ngempela izojabulisa umndeni wonke wakonxumana. Oh. Bekuyobe qala ngami ke ukuletha intombi embi kodwa ke ngavesana ngaqhubeka nalento le eyaqala umkhulu. Umkhulu ujwayele ukuletha intombi ezinhle ke impela nje inkosi. Ukhona? Yebo ngiyezwa ngizwala ngisalalele.
kuhle-ke ngiyabona la yazi ukuthi kunephutha engilenzela angibanga ngisazisho ukuthi ngingubani vesane ngajabula kakhulu phecelezi kwabona abelungu baze bathi hypertension bese nginjalo-ke kodwa-ke umfanifikile lo wakanxumala isibongo mina ngabe ngikhuluma noba Ukhuluma no-Anele. oh Anele isibongo wakaba Badlamini. sibalikhulu awu kwavesana kwathi ngiyolobola le kwinkosi uNgwane awu impela nje ey cha wena Mangwane ngiyacela yazi lana uvesana ungenze ngingene enhlizweni yakho ukube ngudokotela ngabe ngingumuntu ozohlezi ayilapha inhliziyo yakho ukube nguthisha ngabe impela nje ngiyafundisa ufundisa ukuthi sithandane uma benguyiloya ummeli impela nje ngabe cha ngihlezi ngilwela amacala akho nalapho engadingeki khona angazi noma uyangizwani Yebo ngilalela. Kuhle-ke impela ngiyacela nje ungivumele sihlangane angazi kusuku lungaba yiningi kodwa nje ngiyacela nje isikhathi kube u3 lapho esadibana khona Nini? Yebo Nini? awu nakusasa noma kungaba kuhle ukuze nawe uzoyilungiselela nami ngikwazi ukuyilungiselela Sasa ngizobe ngimatasa kakhulu mhlawumbe singakwazi ukuthi sihlele olunye usuku. Awu ntombi nami ngicela ungifake kuleso schedule sakho ngibe matasa nawe nje ngokuncokola Eish, ize bengathanda kodwa usuku lakusasa akusilona. hayi sengezwe ngawe ke mawusuku kahle ke ntombi kodwa nje inhliziyo yami iyangitshena nje ukuthi kusasa ilona usuku Ngiyakuzwa. ngibonga ukuvuma kwakho ntombi awu sadibana kusasa sadibana awu hey Mangwane Angivumile nje. oh hey yezwakala ke sesingazama ke leli phambi kwakusasa ke Angizolikhanda olunye usuku ngizokutshela mase ngi-right. oh okay ngiyabonga Akunenkinga. ube nosuku oluhle